Ungakhohlwa ukusubscribe engena njengamanje zithi iphoyisa liboshelwe ukwazisa ngo-R85. Iphoyisa elineminyaka ewu-28 ubudala le-SAPS Vardenberg e-Eastern Cape liboshelwe ngemuva kwezinsolo zokuthi licele u-R85 ukusiza isakhamuzi ebesifuna ukufaka isicelo sokuthola isitifiketi seclearance. Okhulumela amaphoyisa e-SAPS e-Western Cape uKapteni Freden van Wyk uthe inkohlakalo eyenziwa ezikhundleni zamaphoyisa ngeke ibekezelelwe ngoba ibukela phansi umthetho futhi iqeda ukwethembana phakathi kwe-SAPS kanye nomphakathi. uFred van uthena uphiko lwe-anti-corruption le-SAPS luyaziqhenya ngalolu daba. UConstable uboshiwe bekumele avele enkantolo yemantshi eVryburg ngoLwesithathu ngomhla ka-26 kuNhlangulana ukuze abhekane namacala.